ihambe ngoba ibekwe ngesilwane and izoloku ihlupha imoto ebekiwe. Yabo izoloku izoku ihlupha. Ingane lokho imshimi iphasela esikoleni kwekhontenzelwa izoloku ihlupha futhi nayo. Lezi zinto lezi uzozenza ukuthi zizoba nama adversary effect. Why ngisho njalo? Usulungenisile-ke idlozi la ekhaya. Mina nginemizi ewu9. Ngizolungenisa emzini ewu9. Angiyenzanga mina lento. Ngiyenzanga nje lento. Ngiyazi ngiyenze nje lento le. Because ngiyayazi lento engikufundisa yona inama side effect futhi. Inama side effects. Ngoba labantu mosuso bangenisile bazofuna ukudla. Funa uhlala ekhaya bekhona amahewu la ekhaya. La ekhaya ufuna hlale abe khona amahewu. Iphasi ingane uyenzele umsebenzi ubonga ukuthi iphasile ingane. Imithola umsebenzi ifuna ibonge. Imishintsha umsebenzi ifuna ibonge. Or otherwise lengane won't be promoted because kunemoya wayideliver kuyona wena ingashongo ukuthi ufuna lonto. Ngalo ndlela mina I don't do that. Zonke imoto zami this month alone ngithenga imoto ezo2 angaze ngireport ngisha yodwa. I don't do that. I don't do that. Ngiyakufundisa kodwa ngikubekela no line omhlophe ukuthi yenze lento ekutshela yona ngoba vese ufuna ukuyenza kodwa inama side effect when the time goes by. Inama side effect. Yeah.